Lengxabano sinayo dali uyaziba ngowena dali awumina ngisakuthuli ma uyaza lengxabano sinayo dali yabo bafu la ngizobamba le ingane. Why? Usibani Hayi be! Wasebaleka wena manje ulapha. Bullet. Impela ngicela thena ungenanto nje wena. Awunanto wena. Safika le kati ngusithakathi. Kufanele bathakathi. Sivaya. dali awuyaza ngisakuthuli ma awuyaza ngikuboni lengxabano sinayo dali Bayisathu ngizama ndona. angizwani naye. Upheli sithandwa sami my cupcake. Mama wena umuntu onginika isihlahla sokuphila. Uyena yini? Wena uyikhekhe leli expired. Wena mase ngiyavuthwa.